bathukhumala umdungwa umbulazi umzilikazi kamashobane wena wadla umuntu wamyenga ngendaba udonda intombi nesizulu Ulukudukhalatha sengikhona sengiphakathi kuyona le channel ehamba phambili inkezo kanti ke mina uveza uNtuthu wakho malo bathi ilasbone yamagumede manje usemusha lekhaya ngizocela ukuthi wenze sure ukuthi uyasubscribe ungakhohlwa ukucomment nokulike nokushare okukhulu kunakho konke bafethu iqembu lamaskandi laphana liplane ukuhlangabezwa eThekwini laphana nendondo ebayiwini laphana egoli eWits kule midlalo ekade ihleliwe ngempela sonto ethinta umaskandi igqomo kanjalo amapiano ne-hip hop laphana umaskandi ugcina uhambe naye indondo okuyishaya khona yonke imidlalo laphana ekade ikhona iwina kwi-final laphana ishaya iqembu le-hip hop ka abaculi ebaphinda babhala laphana enkundleni zokuxhumana ukuthi ebahlela ukuthi bona elaphana ngalo usuku lempucuzeko benze into ezochitha ifane enokwenziwe banyana laphana ukuthi bahambe abaculi laphana abalandeli laphana bobahlangabeza eThekwini laphana bamukele indondo laphana bathi bhala kanjalo umuntu encane uyabhala laphana ekhasini leFacebook athi maniqede uyohlangabeza ibanyana kusase airport nendebe sobe sesinazisa ke ukuthi thina nisihlangabeza kuphi Friday lapha eDurban sesibheke kuyimpucuzeko ke babhala kanjalo esho khona ukuthi kuzomela bayohlangabezwa ke impucuzeko ngakho ke ngabe umthandi ngamaskandi bangabe umthandi wethimu kuzomela ukuthi ngolesihlanu uvive impela ukuthi kuphi laba zokwehlela khona siyobahlangabeza nendondo abayiwine egoli eWits Stadium ngazo kwethu izona indaba ezihamba phambili ningakhohlwa ukusubscribe nokulike nokushare okukhulu kunakho konke nibe nosuku lomnandi nginithandana.